Kabili. Ondaba bayasilandela, bavele uma besibona bayathuka. Bathanda indaba laba abantu, asivele sibashaye ngebhomu. Baphuze itiye ngathi la, asivele singabanaki isidalo. Lona ukhuluma kakhulu, mina ngimshaya nge-piston. Ondaba bayasilandela, bavele uma besibona bayathuka. Bathanda indaba laba abantu, asivele sibashaye ngebhomu. Baphuze itiye ngathi la, asivele singabanaki isidalo. Lona ukhuluma kakhulu, mina ngimshaya nge-piston. Abangincome. Yini? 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 Ay ay. Soba. Soba. Mfethu nazi into lesifuna ungishaya izolo. Yizo izinto ezizofuna ukushaya. Yeah, yizo. Silandeli bafethu. Ah, uthini lo? Eh, fuck off wena. Ini bathini labafana? Mfethu ndoda-ke abantu akudingakali iy'buno straight, yabona iy'buno ziyadingakala nje straight. Ugele umama mfethu, amakhava. Endodaneni ngikhuluma nawe uthule nje. Eish mfethu ngazi ngiyacabanga njalo. Yini? Hayi ngiyacabanga nje uyabona le stress enginaso mfethu. Stress sakho. Wena ngathi ushaya indlu wakho mfethu. Hayi uyabona manje ushaya Ngathi ushaya indlu indlu wakho mfethu. Hayi, Izinto uyabona ozenzayo. into oyenzayo. Yini into oyikhulumayo Ngathi ushaya manje? indlu wakho mfethu. Hayi cabanga ushaya indlu. Awu umuntu omhlophe. Omuhle kangaka uphuthuma phi kumakhaza kunje. Ungenaphi wena? Akahle ishiwo leyo nto leyo. Ngikhuluma nawe kahle ngiyazotha. Ngizongitshela into ongitshela yona. Ya ngijikile ke zenzani. Hayi cha. Ya, mina ungangiphapheli cabanga sengijula nawe. Yo hayi ngeke phela. Yewena, yewena. Sikanixwayela wena. Uphusha beyang wena. Ukhuluma nami Umphusha beyang wena. Eh? Ngathi umphusha so wena. Yewena. Ngathi umphusha kahle. Mfethu. Mfethu bona. Ntshaka. Eish. Yo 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 yo. Hayi mfethu mina ngiyavaya mfethu. Ngizokubona mfethu. Hey bafo. Mfethu. Hawu. Kuyaqulwa nokuquleka lokho. Hayi, nalo uthuswa into owubala. Yazi mzala, indlela engiphatha ngayo buhlungu. Ugugu these days nje sekuyaphenduka isidakwa, angisamazi ukuthi kwenzakalani ngake. Yazi inhliziyo yami ibuhlungu noma ngimbona kude nje ngiyasho ukuthi hawu Gugu wabantu nkosi yami. Ngixoxele ke mina yazi khona ngelinye ilanga nesihamba sibayi-two kuyini noGugu. Kanjalo mngani yo. Kodwa ngiyamxoxela ukuthi mfethu mina ngiyo ngikhumbula umuntu wami and ngoba ndigcine kudala ukumbona besena ethi hayi mani uzokukhathaza umtshelele naye kumjolo. Yamazi ke, Yazi awusenandaba athi vele ufane vele. nami sibe isidakwa. Sidakwa. Ngithi naye angeke ngikwazi ukuphila kusidakwa hayi angeke Ubona impilo ngikwazi. yakhe nje seyimxakile nje seyisidakwa ungcono nokungcola awusamazi ukuthi Uyayazi kwenzakalani noma ngempilo Friday uye yakhe. notshwala uye like umphelo mfethu. Hawu, ngathi, ngani, angeke, kodwa. Yazi utshwala guys. Sithando sami. Ayona marete tekufunani lapho wena. Yo. Hey, stop, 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 stop. Hey, yo, mani, mani, mani. Yabona manje uvusa isilwane, sondela kancane. Sondela kancane futhi. Awushaye isitende ngeke phezu kwesofa wena uhlale kancane. Isithonga lelo isithontuntsu sami usibeke khona. Yep. Sitane ngeke samsini. Yabona manje uvusilwa. One. Two, sondela la. Uzohlala. Awuculi. Kukhona uculo wona ushayele home. Angathi wena ukwazi ukufaka isidili lami nje. Noma futhi khona uculo. Kilimanjaro sobulala abantu. Man futhi man wena man. Ngizokuzeketha ngezeketha ngikuzekele isizekelo ngesizekelo wena man. Awuke wenza into right ngizobefore ngikuzeketha ngezeketha. Awusuza. Wena man ngithe up wena man. Sukuma wena. Awukudlale ngentahla engiyithandayo awusuza wena. Suza wena man. Azathi angizwakali wena man. Angithi adlale ngephathe engiyithandayo ujayivise lo mtsentselanyana wakho. Le two slice nyana yakho ngifuna ukuyizisa namhlanje awusuza wena. Wena man suza wena. Mara wathi ngani? Mama futhi wena wathi ngani? Anhlakishanisa mina. Ngithengisile. Bekisala. Yo wena man ngithi bekujayiva uthulukelana wena. Ngiyakubona ngazathi ngikudlalisa umukuku wena ufuna ukudlala umurabaraba. Uzokhetha ukuthi wena uyidlala ngesandla semfene noma udlala ngebhala lakho. Hamba. Ivashayisa. Yeah. Ikhomba ikikile izithe ebusweni wena yayisusa. Iyabuyela futhi. Iphushe futhi. Hey man futhi tag man phusha lento futhi. Ba! Watatazela. Apha ama-drugs wami. Akhona. Ah. Yeah. Amagugu alelizwe. Qedelele. Alright. Mokoko. Mai. Mokoko. Mai. Ayikai. Ai kweli. Ketle. Ae. Ketle. Ae. Ngize. Ee. Mokoko. Mai. Mokoko. Mai. Shut. Ya rasa lekhekhelezitsi. Ta yi fambile before va ta yi sukela kwale. Uzogcina. Uzuyigcina impilo yami. Uzuyigcina. Yes! Bathile sharp ne ke sa tshepa re bethe dizekete ya dilo jele mara e betha tho a mpontšhitše. Ha, kunini ngikufuna. Ke neng o nyaka nna nkisa gae? Tjhe bane from today ke sa o batla, kopo tsamaye o hlokane nami, o tswe ko nna. Kanti nina bafana njani? Angeke ungishele amaqeda yakho. Soyayeka nje kanjalo khona ngisazokulandela. Tsamaya. Sanibona, ngiyabingelela ukuthi lokhuluma inkabengezwe ngenayi event bafethu, aziwe maziwa bafethu nge-27 ayihlanganeni yonke imininingwane enifuna ukuyazi ifundeni kulo lona leli phepha leli. Ngiyabonga, danko. Lona ukhuluma kakhulu, mina ngimshaya ngepistol. Asho, ondaba bayasilanda.